Aweke ngiphinde futhi nginiphe naso esinye isixwayiso, any advice. Bantu besifazane enibe nenhlanhla yokuthandwa umuntu wesithunywa, umuntu wethongo, umuntu kamoya, umuntu wesiphiwo osebenza ngabantu. Ngicela unixwayisa nginiyale. Mphathe kahle lowo muntu. Understand. Umhloniphe. Naye akuhloniphe. Ukuphathana kahle kwenu nokuhloniphana kwenu ukuthi kuhlale kujatshuliwe. Kwenza ukuthi isidalwa nethongo nomvelinqanga ajabule ngalowo muntu wakhe. Ngoba ulethelwe inhloso eyodwa ukuzomjabulisa. Naye ukuze phela umjabulisi ufuna naye akuphathe kahle akujabulise. Ngisho nina ingane enizalwa abantu bakamoya bemimoya, musa qikelela ukuthi ungamphuli umoya umuntu wesiphiwo. Ungamphuli inhliziyo angaphatheki kabi ngoba lo muntu uphethe imphefumulo yabantu, lo muntu uphethe impilo zabantu. Nawe umuntu wesifazane qikelele lokho. Ama-relationship abelaphi bendabuko, ama-relationship abantu bakamoya, ama-relationship abafundisi, ama-relationship abantu beyiphiwo awalasti. Hayi ngoba kuyini. Ikakhulukazi isikhathi esiningi kusuke kuhamba kona ukuthi umuntu ufuna wena umuntu wesiphiwo ukubeka eceleni ukuthi uphathisiwe. Wena jola naye ngale ndlela afuna kujolwe ngayo. Ngisho nisebenzisa imali kuspendwe imali, musu ukufuna ukuspenda imali noma kanjani, idliwe noma kanjani, idliwe imali efika nethongo. Imali yabantu abadala, imali yesithunywa, imali ye-altare yomnikelo, bayonke lento iyafana. Yaqanjwa nje amagama ahlukene. Kuyisiphiwo ama-gift wonke eswanikwe umvelinqangi. Imali esuka ize ngaleyo ndlela noma isuka izokhanda impilo ekhaya, isuka stabilize, ikhulisa abantu, yakhe ikhaya, yenza ukujabula. Uyajabula nawe ukuthi usizakele nempilo iyaqhubeka ngala kumuntu ophiwe uNkulunkulu ukuthi uyophila ngalamandla. Ngakho ke ayiphathwe kahle, ayingaphathwa noma kanjani careless, ngoba isiphiwo siyahoxa singabe sayiletha impilo ekhaya nemali uma ni misuse. Ngisho ukudla kunikela umuntu wathenga igroza, iphatheni kahle uze kujabule umvelinqangi. Isixwayiso ngiyabonga.